Yaba mfowethu, ngifuna ukukhuluma ngoBrother Enigma namhlanje. Ziqapheleni izinto enizikhulumayo. Anikwazi ukuhlezi niphawula ngazo zonke izinto. Umuntu uma ekhuluma ngento ongayazi, okumlalele, uthatha isikhathi umlalele. Ngibuke futhi naye ukuthi lo muntu uma ekhuluma ureacta kanjani. You understand? Lo muntu uma ekhuluma lento uyithathaphi. Musa ukusheshe uphendule. Mina ngizonitshela according to angisiyeke isilungu. Yabona eBhayibhelini, ngeBhayibheli, ngokweBhayibheli. Cishe zonke izinto ezikhulunywa Enigma, cishe ziyiqiniso. You understand? NgokweBhayibheli. Kuningi asekukhulumile okuyiqiniso impela futhi. Kodwa manje into engingayitholi kahle indlela akachaza ngayo. Angikho sure ngendlela achaza ngayo ukuthi methi uJesu umtshelile. Ngifuna ukucacisela ukuthi umtshele ngandlelani bebekuphi, you understand? Engasho ukuthi ungephupho okanye ngemibono, because uma ngathiwa njengamanje uNkulunkulu ufuna ukubonisa isambulo, kuningi okumele kwenzeke kuwe. You understand? Mathi uNkulunkulu ufuna ukukunikeza isambulo okanye ufuna ukungimbulela something, angeke aze akumbulele uNkulunkulu akumbulelele ukuthi uyobuka ama-haircut woRebecca. Sikude kabi isikhiye sokumbula ezombula izinto ezincane kanje. Angikho sure lapho. uNkulunkulu uma ngabe ungabheka kahle umuntu oqala ukubhala iBhayibheli, eBhayibhelini ukubhala something ethi uNkulunkulu uthi kwakuMoses angithi. Kweza kwazofika koJohane umthandwa, lo wayethandwa kakhulu uJesu, owabhala isambulo. Hamba uyobheka izincwadi zikaDaniel, okuwomunye wabantu ababhala izambulo njengoJohane. Ubheke lo muntu ukuthi uma ethi ngibone lokhu nalokhu, bese-ke wena njengomuntu, ngithi mina hamba uyobheka inkulumo kaDaniel bese ubheka inkulumo zikaJohane. Inkulumo zikaDaniel uzoyithola le, ubheke ezikaJohane. Bese uza lapha kimi uzongitshela ukuthi zingakanani izinto oyibone ozizwe lapha ya. Bese-ke uqhathanisa nezinto ozizwe ku-Enigma, uzolithola iqiniso. Inkinga yami nje ilapha ekuthenini angazi ukuthi uBrother Enigma uyaphupha, uyabona, okanye uthola information njengathi sonke abantu esithola information, bese-ke uyajula ngaleyo information, bese uqhamuka kithi thina ube noJesu emaphasejini 12 July 2011. You understand? Okay, siyakuzwa lokho, but uNkulunkulu me ezokungimbulela something. uNkulunkulu wakwambulela uPetro noJohane something. No. Kwakubani? Babe-3. KwakuPetro noJohane. Oh, nayo kwakuPetro noJohane noJakobe, babe-3 kuMateyu 17 verse 1. Besentabeni bawa phansi. Understand? Kuthiwa besaba. Lento abayibona yabethusa ngalendlela ukuthi besaba. You understand? Okay. Usuke lapho ke uye ku Jeremiah 1. uJeremiah edibana noNkulunkulu. You understand? uNkulunkulu meza kuwe, kumele nazi ukuthi uNkulunkulu umeza kumuntu. Kuningi okumele kwenzeke emzimbeni wakhe kuqala before adibane nobungcwele bukaNkulunkulu. Noma ngathiwa umuntu, noma ngathiwa ingilosi, noma ngathiwa yini, as long nobungcwele, kuningi ongakuvelela mangathiwa usenyameni uhlangabezana nesimo esikanjalo. Omunye walwa noNkulunkulu azomphula inyonga. You understand? Kuningi angifuni ukugxila kakhulu.
ngishilo nasekuqaleni ukuthi zonke izinto azikhulumayo ngiyazizwa mina, but engingena sure ngakho ukuthi lathi uzithatha khona ngempela uzithatha khona yini, but akusinkinga leyo. Bafowethu, musani ukucabanga ngengqondo ze-chicken. Understand? Anohlaziya umuntu mekhuluma hlola nje inkulumo, ningesabi ukuhlola. Understand? Nihlole inkulumo nizowathola amanga, nizolazi iqiniso, nizowazi futhi namanga. Understand? But ngiyafisa ukuthi ubaba uBrother Enigma ke ninginike ithuba naye. Kuningi engisafuna uku-understanda. Ngiyazi ukuthi ke sidideke sonke emhlabeni ngale ndaba yeBhayibheli ukuthi iBhayibheli leza nabashokobezi. Obaba bethu baya empini bayoshaya kakhulu isibhamu. Mabebuya le bakholwa futhi kakhulu kulo leli iBhayibheli abalithathe ebalungwini laba kade bebabulala zolo lokho. So ngiyafisa ukuthi makhona umuntu ozimisele ukubhekana nami ngimhlaba nje ngemibuzo noma kuyiphi nje podcast, ngibizeni ngizofika. Thank you very much.